Asikubekele sinamukele uhlelo lethu lumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo bese ngiyakucela ukuthi ucofe ibhathini lapha lika subscribe bese uyaphinda like futhi uzophinda ucommente ngivumelekile benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nilabo kajamu kasilwane ngikhulume ngensizwa but 2 multiply by 2 kwenza 4 midi iminyango ngoqoshe ngoqoqo semhlane ufuthi mama ngithume over ngithume enhla kwedolo ebambeke isabeka ukhuzani iqhawe lasemandaba iqhawe lasenkandla inkunzi uqweqwe insizwa eshaya ingoma enkulu enamagalelo enamava emculweni kaMaskandi. Mangikhuluma ngensizwa uKhuzani mfowampunzi uzokhumbula ukuthi le nsizwa ifike ngonyaka ka-2009 emculweni kaMaskandi lapho efike yashaya khona ingoma enkulu kakhulu eyathandwa izwe lonke yaduma nezwe lonke. Uzokhumbula ngaleso sikhathi ukuthi bekusekhona uhlelo noma ukudayiswa komculo ngamakhasete noma kade udayisa ngama-CD kodwa bekungandile kangaka ngaleyo ndlela amakhasete abesasebenza ngale ndlela esezingeni eliphezulu. Ngikhumbula kahle i-CD yakhe esinye sey'thombe besasikhona wayegqoka umnazaletha kwakunengoma eyayithi ngonkosi ubaba uShembe sonqoba la emhlabeni emazulwini sokumbona. UKhuzani mfowampunzi eqhamuka eshawa ushuni webhovu likadikade umuntu ekhathi lobuye ekhula intambo lembolo endala emnyameni ledlebe liduvu amaqhawashiyana. Wangena wagaleleka umfana ey'nhliziyweni zabantu. Uzokhumbula ukuthi ufike wayithoba iy'nhliziyo zabantu njengoba ibhova phela beselivele selilimele lingasekho emhlabeni. Umfana wafika wagaleleka umfana wangena ey'nyathelweni zebhova efika ewumfana wokuqala odlale ushuni webhovu likadikadeka wacishe wafana ncamashi noma kungabanga yiwo ngqo kodwa bakuthanda kakhulu abantu ukungena kwakhe umfana efika ngempela egaleleka ngengoma emnandi kakhulu enesigqi futhi inamanoni amaningi ayengakhetheki njengoba wayengadluliseki leya ngoma. Kwakuyi-CD wayilalela imnandi yonke CD yokuqala kaKhuzani mfowampunzi. Umfana-ke lona ongathatha umyamanise noma umsondelanise nebhova njengoba sazi ukuthi ibhova lalishiye i-CD ebizwa ngokuthi Secret. Lo mfana wabe esecela ukuthi eqedele ezinye zey'ngoma. Uthe uma esekwenzile lokho ikhishwa i-CD akubanga namehluko noma akuzange kuzwakale ukuthi kunephimbo lalo mfana elalifakiwe okwasusa umsindo omkhulu makuqhubeka isikhathi iy'nsizwa ey'ningi ey'khona kumaskandi sey'ngasathandi ukuthi kuvele ukuthi uKhuzani unamagalelo amaningi kakhulu akakwazi ukuthi awaveze ey'ngomeni ey'thile ezayishiwo yibhova njengoba lalishiye lingayiqedelanga noma lingazange liy'phethe. Uzokhumbula-ke ukuthi lo mfana uke waphinde wasebenza nendidane ebabesukudaba abaningi ngoba njalo uma eshaya intombi akhuluma ezexede emlomo osukomade umakhandweni imphoso ethambo leqe zonke inyama qede zimkhonkothi. Umtshengiseni umfowogcwensa uMichael Jackson waseMzansi okuyinsizwa eyancoma inhlonipho yancoma ukuzehlisa kulo mfana yancoma ubugagu yancoma nekhono elibanzi elijulile. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani ungomunye wabaculo obe nenhlanhla kakhulu ngokusebenza nensizwa indidane uMtshengiseni umfowogcwensa. Siyazi insizwa ukuthi yayiyimbangi kaMgqumeni kakhulu kodwa uKhuzani siyazi ukuthi futhi ube umuntu kade elandela uMgqumeni kakhulu kodwa akuzange kumvimbe ukusebenza ukuthi lokho akwazi ukusebenza noMtshengiseni njengomfana ozehlisile futhi ohloniphayo owayekholelwa kakhulu futhi kuyindidane njengoba wayeyinsizwa ayeyifica emculweni futhi eyazi kahle amagalelo ayo nobukhulu bayo ukuthi yayingakanani. Le nsizwa-ke yasebenza kahle kakhulu nendidane babambisana kakhulu emculweni bakhonzana kakhulu kangangokuba indidane yaze yamnika isiprofetho ukuthi imnikeze iminyaka emibili emculweni kamaskandi uyobe eseyinkunzi uyobe engasamelani namuntu. Nanamhlanje nje siyawabona amagalelo akhe umfana. Uwumculi wesibili futhi ekwenzeni umcimbi omkhulu othakaselwa kakhulu. Uzokhumbula mfowethu masikhuluma nge-White Spring Picnic mfowethu masikhuluma ngomcimbi omkhulu omema abaculi bakamaskandi ngokwama-followers abo. Uphinde futhi umeme abaculi bo-hip hop, umeme abaculi bokholo. Umcimbi omkhulu kakhulu ongeminye yemicimbi ngampela esezingeni eliphezulu kakhulu eNingizimu Afrika. Lo mfana ungumculi wokuqala ngqa emlandweni wokugcwalisa isitediyamu sigcwale phama. Uzokhumbula mfowethu igcwalisa Maskandi
Festival mfowethu, umfana wagcwaliswa Moses Mabhida yagcwala phama kwababaza wonke abantu, kwamangala wonke umuntu waseNingizimu Afrika. Sikhuluma ngoKhuzani, ngobuqhawe bakhe, insizwa mfowethu enamagalelo amangalisayo. Ungomunye futhi wabaculi bakaMaskandi, noma ungomunye ongumculi kamaskandi osezingeni eliphezulu uma kukhulunywa ngokudayisa kakhulu emculweni. Masikhuluma ngokudayisa kamaskandi emculweni, sikhuluma ngokuthengwa kwama-CD, sikhuluma ngokuthengwa komculo kuma-digital store, sikhuluma ngokudownload-wa, sikhuluma ngokubukwa kwamavidiyo kuphi nakuphi la akhona ey'nkundleni zokuxhumana. Ungumculi wokuqala odayisa kakhulu lapho kumaskandi. Ungumculi kamaskandi futhi uphinde ebe nabalandeli abaningi emhlabeni wonke jikelele. Unama-branch amaningi abizwa ngama-Blue Nation, i-South Africa yonke. Noma ngabe kukuliphi izwe, uKhuzani unabalandeli abaningi kakhulu okudlula bonke abaculi anabo endimeni. Ungomunye wabaculi bakamaskandi oqashwa kakhulu eNingizimu Afrika. Uma ungabheka kusukela kuqala unyaka sokuqala ngoMasingana size siyowuphetha kuZibandlela, ungomunye wabaculi abaqashwayo ngendlela esezingeni eliphezulu kakhulu. Ungomunye futhi wabaculi bakamaskandi abasezingeni eliphezulu uma kukhulunywa ngokubukwa komculo wabo noma ngokulalela komculo wabo ko-YouTube, oshaya amamiliyoni. Umculi kamaskandi oqala oshaye amamiliyoni ku-YouTube, wabukwa ngale ndlela eyisimangaliso. Sesiyakubona kwenzeka koGatsheni, sesiyakubona kwenzeka koNkosi kodwa uKhuzani wuye umqali wendlela kuyo yonke leyo nto leyo. Uzokhumbula ukuthi ungomunye wabaculi bakamaskandi aseke bahlukanisa unyaka eSouth Africa mfowethu ngengoma eyayithi Ijele, umshado akulona ijele mfowethu. Ikhombisa ukuthi uma usemshadweni usuke ungekho kwincindezelo, usuke ungekho futhi uyagqilazwa, kodwa kusuke nje kuseyindlela yothando emnandi nekhuthaza ubumbano nokubambisana, ukwakha isizwe sakithi esinsundu, nokusithuthukisa ngothando nangenhlonipho nangokuzehlisa. Ungomunye wabaculi bakamaskandi abakhonzwe iy'ngwazi ey'ningi zikamaskandi, singabala kizo Big Zulu, singabala kizo Sjava, singabala kizo oShwi Nomtekhala, singabala kizo Thokozani Langa, esingabala kizo Ophuze Khemesi. Ngayibala ngingayiqedi iy'ngwazi zikamaskandi ney'ngwazi ze-hip hop ezimkhonze kakhulu uKhuzani. Singabala kizo ngisho iy'ngwazi zegqomu, engabala kizo DJ Tira, abantu abamkhonze kakhulu uKhuzani Mfumpungose ngokuhlonipha nokuzehlisa emphakathini. Uzokhumbula ukuthi uthathe isibonelo sikaMtshengiseni, umpokacwensa, insizwa ebihlonipha izihloniphe ngisho uhlanya. Lokho sikubona kwenzeka kuKhuzani. uKhuzani mfowethu uhlonipha wonke umuntu akanaye emculweni, aphinde ahloniphe wonke umuntu ahlangana naye emhlabeni. Uma becela ukushuda naye kulula kakhulu ukushuda noKhuzani, kuyinto elula kakhulu, akunzima, akunyuswa awindi, yonke into nje ihlezi yenzeka phambi kwabantu bebona. Ungumfana ozehlisile, othobekile kakhulu, okubonakalayo ukuthi impumelelo yakhe isazoqhubeka iye phambili ngale ndlela eyisimangaliso. Ubonakele-ke akumuzwa kubi, isithabathaba somuzi omkhulu kakhulu, osezingeni eliphezulu ngale ndlela eyisimangaliso. Ubonakele futhi ethenge iy'moto, insizwa esezingeni nje eliphezulu kakhulu masikhuluma ngokusebenza kanzima emculweni kamaskandi. Ungomunye futhi wabaculi abaney'ndondo ey'ningi emculweni kamaskandi, okwedlula cishe ngathi bonke ozakwabo noma iy'nsizwa akafike nazo emculweni, noma akay'fice sezikhona emculweni. Ungumculi-ke futhi ophinde ekwazi ukuy'thengisa noma ukuy'dayisa kubantu. Siyazi ukuthi uKhuzani mfowethu, insizwa ethi uma izokhipha uthole ukuthi ama-CD ayo ase-odwe ngendlela eyisimangaliso mfowethu ongayazi. Ngiyafisa ukuthi abaculi abaningi bakamaskandi noma abaculi abaningi nje emhlabeni bakwazi ukusipha ethini mfowethu, babone ukuthi uma uwumculi awuhlali phansi kodwa uyakwazi ukuy'dayisa. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani siyazi ukuthi uma ngabe ezokhipha uzwa okhosini unjinji sebememezela, uzwe kuphi kuphi, uzwe iy'nduna zimemezela kuphi nakuphi nakuphi. Ubambisene kakhulu ney'nduna zakhe, ubambisene kakhulu nemenenja yakhe mfowethu. Ngiyafisa ukuthi nabanye abaculi befise noma bethathe besiphe ethini, bebone ukuthi uyidayisa kanjani uma ngabe uwumculi
uzi-advertise kanjani noma uyikhangisa kanjani kubantu ofisa bathenge umculo wakho. Ungomunye wabaculi abasanda ukuthenga imoto esezingeni eliphezulu kakhulu, engaphezulu kwesigidi samarandi, imoto esohlwini eliphezulu kakhulu, u-Ford Platinum. Iyona mkhuba asanda ukuyigqila emangaza abantu abaningi ngokusezingeni eliphezulu, ngokuseqophelweni eliphezulu. Ngodli bafowethu, bekwezikabhoqo, ngiyacela ukuthi ngehle ngobonda njengamanje bekwamagalelo nohambo lukaKhuzani mfowampungoze emculweni kamaskandi. Engithemba ukuthi nilithandile, nizophinde niphawule futhi nisho nenikwaziyo, nibone ukuthi siweqile, kodwa nje maningi asabiza, amangaza, amagalelo ensizwa. uKhuzani mfowampungoze uzoyazi mfowethu isemandaba. Sibonge kakhulu.